Okay, njengamanje ake sikhatha manje sibingelele uZulu wonkanola nabo bonke futhi inhlanga ezikho njengamanje without wasting us time sizocela nje samukele unavigator uzobingelela. Hello, navigator.
hayi niyaphila. Sizombalela nje Northgate. Khona lona ethi basalungisa lapha kwi sound. Basalungisa lapha kwi sound. Thola wedwa wena. Uzongena nje manje ilapha indawo. Mina I'm not wasting any time ilapha indawo. Sifuna nje ukuthi Navigator afika bingelele bese siqhubeka nami ngomcimbi wethu.